Sanibonani bangani bami, uMam G futhi lo onibingelelayo. Indaba yethu-ke yanamhlanje ithi iNingizimu Afrika ngeyethu. Le ndaba-ke ilotshelwe abafundi abafunda ibanga lesibili. Ngonyaka ka-1994, iNingizimu Afrika yazalwa kabusha. Samukela umengameli wethu uNelson Rolihlahla Mandela. Sacula iculo lesizwe uNkosi Sikelela i-Afrika. Saphakamisa ifulegi lethu elisha elinemibala eyisithupha. Imali yethu futhi inophawu lwembasa yesizwe ngaphambili kanye nesitshalo saseNingizimu Afrika noma isilwane ngemuva. Imali yesizwe ibizwa ngamarandi namasenti. Ibhalwa amarandi R, amasenti C. Ezweni lethu-ke kunezilwane zasendle zitholakala ezindaweni zemvelo. Kukhona kuzo izilwane ezinkulu kakhulu njengendlovu, neziphakeme kakhulu njengezindlulamithi, nezinejubane kakhulu njengensephe. Insephe-ke inyamazane yesizwe, yiyo eyaziwa ngegama elithi Springboks elanikwa iqembu lebhola lombhoxo wesizwe. Ziningi-ke nezinyoni ezitholakala eNingizimu Afrika. Unohemu yinyoni yesizwe, inyoni enhle ephakeme kakhulu. Kanti futhi sibuye sibe nezinyoni ezinkulu njengezintshe. Intshe-ke inyoni enkulu kunazo zonke emhlabeni, itholakala khona lapha ezweni lakithi iNingizimu Afrika. Sibuye futhi sibe namaphengweni. Amaphengweni-ke yizinyoni ezinombala omnyama nomhlophe, zona zihlala ngasolwandle, zibhukuda ngejubane. Izwe lethu-ke linenhlanzi yesizwe, yona-ke ibizwa yigaljuni, itholakala olwandle oluzungeze iNingizimu Afrika kuphela. Ulwandle lwethu-ke lunezilwane nezinhlanzi ezibalulekile. Sinomkhomo omkhulu kakhulu
oshaka abayingozi, amahlengethwa ahlakaniphile. Sinezinhlanzi ezimibalabala ezakheke zangafana futhi azangalingana. INingizimu Afrika inembali yesizwe yona-ke ibizwa ngokuthi isiqalaba. Sineqembu lesizwe lekhilikithi elibizwa ngesiqalaba, ngesiLungu the Proteas. Izwe lethu-ke iNingizimu Afrika inesihlahla futhi sesizwe, sona-ke sibizwa ngokuthi umkhoba. Lesi sihlahla silokhu samila kuleli zwe kudalo. INingizimu Afrika yethu yizwe elidaleke laba lihle ngemifula, nangogwadule, nangezintaba, nangogu, namahlathi. Siyisizwe esimbalabala, sikhuluma izilimi ezahlukene, silandela amasiko ngamasiko, sidla izidlo ezahlukeneyo, sikhonza ngezindlela ezahlukene. Singabantu beNingizimu Afrika, iNingizimu Afrika ngeyethu. Iphela lapho-ke indaba yethu namhlanje. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba ekhuluma ngeNingizimu Afrika yethu. Ngiyakholwa ukuthi nifundile bangani bami, nafunda okuningi ngezwe lethu ebeningakwazi namhlanje. Ngiyathokoza-ke ukuthi namhlanje niyazigqaja ngezwe lenu nangakho konke esikutholayo nesikufundile ngezwe lethu. Nisale kahle, nangokuzayo niphinde futhi nizokwethamela izindaba ezixoxwa nguMam G. Nisale kahle.